Wengane zakwethu anginibingelele ke ngiphinde nginamukele kule channel yeMaswidi Media Production. Onibingelelayo umxolisi mfana kaDlomo ozalwa phansi le enkandla. Udaba ke engiliphethe namhlanje luthi umculi kaMaskandi oseyinkakha obenganakiwe futhi obengalindelwe kweyokuhlukanisa unyaka usemathubeni amakhulu okungenelela aphinde ahlukanise unyaka, okanye ngithi nje usemathubeni amakhulu ukuthi abe yenye yezingoma zikaMaskandi ezizongena laphana kwi-top 10 yokuhlukaniswa konyaka. Umculi ke engikhuluma ngaye ngane yakwethu insizwa yaphansi le eJolvet ogama layo uBahubhe osezakhele ugazi ke nge-hit song yakhe. Igama lale ngoma yakhe ke ithi ke uchamela efrijini. Le ngoma ke kaBahubhe siyibone ngempela i-trend ngendlela eyisimanga le ey'nkundleni zokuxhumana, ikakhulukazi ke ko-TikTok, ko-Facebook, kuphi nakuphi. Abantu abaningi ke bethule bengayinakile. Uyazi ke ukuthi uMaskandi ke isikhathi esiningi manje usaba ngoqhawelama. Abantu abaningi ke bebengayinakile ke le ngoma kaBahubhe, futhi ke bebengayiphushi nje sidalo uma sokhuluma iqiniso, kodwa ke iziphusha yona yazifaka yona ebantwini ngale ndlela ke engangokuthi abanye abantu baze bamncenga ukuthi akakhankase ukuthi ke ahlukanise unyaka. Naye uBahubhe ke usilalele isicelo sabantu, wayenza ipost lapho khona ecela ukuthi ke avotelwe ama-SMS ukuthi naye ahlukanise unyaka. Ingoma ke kaBahubhe imnandi ngendlela eyisimanga, noma uyilalele nje uyithola ke usunyakazisa obhozo. Kangangokuba ke sizeke sabona nomengameli ke wamaphoyisa uMinister Bheki Cele ekhuluma ngayo ke laphana kwezinye zey'nkambi, okanye ngithi ke kwezinye iy'nhlangano abehlangane kuzona, esho nokusho ukuthi hhayi, le ngoma ithi uchamela efrijini imnandi ngendlela eyisimanga, iyisimanga nje, ikushaya nombuzo omningi kakhulu uma uyilalele. Mina ngingane yakwethu ngulethele ividiyo ukuthi ubethini ke uBheki Cele ngale ngoma. Ngane yakwethu lokhu kusho ukuthi kuwena ke, kusho ukuthi nje sezintathu ke ingoma ke zamaskandi esingase siyibone noma esingayilindela nje zikwi-top 10 yokuhlukanisa unyaka. Ngizoyibala nje ngokuhlukana kwazo. Eyokuqala iParis kaMthandeni Igcukamelisha ehamba noLwandle Nkulu, eyesibili ekaKhuzani ehamba noLuve umjololowo, bese kuthi ke eyesithathu iyona-ke le kaBahubhe ethi uchamele efrijini. Lokho ke kusinikeza amathuba amaningi kakhulu njengamabhinca okanye njengabathandi bakaMaskandi ukuthi ke siwushaye lo nyaka, noma kungathiwa ayingeni zonke lezi ngoma kodwa embili noma eyodwa iyongena. Ngane yakwethu asazi ukuthi iyozala nkomoni ngempela kulo nyaka. Okwakho ukuthi uqhubeke udlale nje ngevoti, udlale nge-SMS. Khumbula ukuthi ke uku-SMS-a kuyavalwa mhla ka-29. Mina-ke emva kwala ngiyobe sengikubuyela nama-results. Awuyizwele ke kule video ukuthi uBheki Cele ubethini ngale nsizwa. Uchamele efrijini. Usuke wayizwa tata kunengoma la ethi lokho enuphuzayo wenza uchamele efrijini. Singayibona nje indoda nje usuchamele efrijini ungasawubona umnyaka. It tells you ngempela ukuthi ikhalbi noma luyindoda nje uvuka. Ndaba kayipheli-ke kule channel yeMaswidi Media Production, kodwa ke sengihamba nje ngicela ukukhalisa ngalezi zinto oyibonayo okuNoKhuzani Mpungose kanye ke noBig Zulu abeza ne-hit song eyisimanga mhla zi-1 kuDisemba kwi-album kaKhuzani.